liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela Sitimela Samampondo, babamkhulu mkhulu phakade ami. uShembe wayenza zonke lezi zimanga, kodwa wayengakhohliwe ukuthi njengoba wayefike lapha kwelaKwaZulu, wabuye walandelwa yiwona umndeni wakhe, okubalwa kuwo nabo abantwana bakhe abayisithupha, okwakungamantombazana amathathu kanye nabafana abathathu. Kodwa wayekhumbula kahle ukuthi kulabo bafana bakhe abathathu, laba ababili phela babengazalwa uyena. Kwakuyizo izingane zaso isilwane somhlola lesi esiwuNkulunkulu ebesembizele khona entabeni yaseNhlangakazi. Kahle uShembe ingane yakhe yayisiyodwa. Kwakuyiyo phela inkosana yakho lena ayithole kuye uMashabalala. Ogama layo kwakuwuye phela uStanela. uShembe lona wayebuchithile ubukhosana bakhe uStanela. Ngalesiya sikhathi phela unina uMahadebe emganisela uMashabalala ngenkani. Ngalesi sikhathi phela uShembe engafuni, ethi le ntombi kaShabalala ayiyinhle ebusweni bukaNkulunkulu, kodwa ngoba ngihlonipha wena mama, ngizokuyithatha le ntombi. Washada nayo le ntombi, kodwa ngokuhamba kwesikhathi wabe seyitshela le ntombi ukuthi wena ngikukhethelwe uye umama. Njengoba sengithanda ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu, bengingathandi, ngoba uNkulunkulu wayekhulumile nami ukuthi ngingagani. Kodwa into ezokwenzeka, uzozala indodana yomfana. Leyo ndodana yakho imina ngoba sengiyikhethela intombi ezoyigana, futhi leyo ndodana yakho ngeke ibe inkosana yami. Inkosana yami iyozalwa intombi lena eyokhethwa yimina, ngikhethela indodana yakho. Kwakukuphela kwayo-ke leyo ndodana yakhe uShembe okuthiwa uStanela ayenayo, ethembele kuyo ukuthi mayisiganiwe iyona esiyomtholela abantwana bakhe, ngoba laba abakhona ababili abazalwe ngaso isiprofetho sikaNkulunkulu, lona phela ozalwe kuqala, ozalwe yiyo intombi yakwaNgwenya owaqanjwa igama likaJohanesi, bese kuba yiyo lena indodana eyalandela lapho eyazalwa yiyo intombi yakaSigasa. Abantwana bakaNkulunkulu ayishilo ukuthi bazokwehla beze lapha emhlabeni bezokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Abahlanganisi lutho nomndeni wakhona kwaShembe, ngoba bangabasezulwini, kodwa ohlanganisayo nomndeni wakhona kwaShembe uye lona ekuthiwa uStanela. La madodakazi amathathu akhe uShembe wayengasenakho ukuwabala, njengoba phela kwakwaziwa ukuthi ayogana, njengoba nayo indodakazi yakhe uShembe lena okuthiwa nguZondi egcine igane sona isilo uSolomoni. Yikho kanye lokho wakwenza ukuthi uShembe uma ebikelwa ngabantwana bakhe ukuthi bayagula, wayedinwa kakhulu, esho nokusho ukuthi mina anginabo abantwana. Abami abantwana uNkulunkulu wabathatha, njengoba yena uShembe washonelwa ishumi lonke lezingane. Ngalesi sikhathi phela besempini yenkani naye uNkulunkulu engafuni phela uShembe ukwenza lo msebenzi kaNkulunkulu. Kunjalo-ke ubizwa uNkulunkulu unosizi olukhulu phakathi, hayi njengoba abantu bomhlaba behambe bememezela ukuthi bahlangane noNkulunkulu. Uma uhlangane noNkulunkulu ubonakala ngombala, dabuka amabhluwe, ungene kolukhulu usizi, uba yisitha somhlaba, njengoba naye uShembe wayisitha somhlaba wonke jikelele nazo zonke izizwe. Noma ibandla laselikhula ngawo amandla ngaleso sikhathi, kodwa uShembe wayengathembi noma ubani. Wayezazi kahle ukuthi njengoba eyisikhonzi senhlupheko, ehluphekela uNkulunkulu, uyisitha sawo wonke umuntu. Ngisho nawo amaNazaretha uqobo lawo akawethembi,
ikakhulukazi njengoba wayefikele kuyo indawo yaseNatali, lena phela eyayigcwele zona izizukulwane zawo amadube esandlwana. Amadube esandlwana aseNatali phela ayidayise ngobuzwe bawo kuwo amaNgisi, aphinde alahla inkolo yawo ababenikezwe nguMvelinqangi yazinikela ezimishini. Kodwa leyo ngxenye yamadube esandlwana yaba nenhlanhla phela ngokuzizwa izintshumayelo zakhe uShembe yakholelwa kuye. Kodwa insila yobudayisi yayingakagezeki kahle phakathi kwabo kanye nabo abantu bakwaZulu ababesuka kuzo izimpi ezinkulu, njengoba uyena uShembe wafika phela usanda kuphela yona impi kaBhambatha. Laba bantu bakwaZulu inhliziyo zabo zayikade zivele zisabhibha igazi lokubulawela abazali bazo. Abanye baphinde baboshwa kuyo impi yamakhanda. Abanye phela bagcine begomile bagcaba bekade begcabela yona impi yamakhanda. Kulo muzi waseKuphakameni kwakuhlangene zona lezi inhlangothi ezimbili ezazisuka kubo lobunzima obukhulu bayo impi yamakhanda. Abanye babo kwakuyibo phela abadayisi ababelekelela amaNgisi empini yamakhanda. Abanye babo kwakuyibo laba ababelwa namaNgisi empini yamakhanda, kanye nazo izizukulwane zabo zigcwele khona lapha eKuphakameni zize kuNkulunkulu. Kwakuwumsebenzi omkhulu lo wakhe uShembe ukuthi ageze lezi inhlangothi zombili, kuphume insila yobumbuka phakathi kwabo abantu baseNatali, kuphinde kuphume insila yempi kubo abantu bakwaZulu. Kodwa okwakuthandwe kuye uShembe ngabo abantu baseNatali yikho ukuthi kwakulula ukubathola, njengoba basebefundisiwe ngalo iBhayibheli, njengoba naye wafika wabangena ngalo iBhayibheli wabe sebaguqula ukuba babuyele emthethweni kaNkulunkulu, ababuyisele kuye njengokuba babengabantwana bakhe kakade. AbakwaZulu bona kwabalula futhi, njengoba bona eminye yemithetho eminingi yasemandulo yayisekhona, besayigcinile leyo mthetho, kodwa sebeyixube nayo imikhuba. Njengoba uShembe wathi mayifika kubo abantu bakwaZulu waseyihluza le mithetho namasiko abo ukuthi lena yeminya nayithathaphi ngoba akuyona imithetho kaMvelinqangi. Njengako phela lokhu ababekwenza abakwaZulu ukudingisa ingane encane igabade. Lokho phela babekwenza uma kuzalwe izingane zabambili noma zabantathu ezingamawele, ebese beligingisa igabadi leli elinye, benze imikhuba yalo, belimbele phambi komnyango baligqibe khona, bethathe leli eliphilayo baligezele phezu kwethuna laleli abaligqibile. Abanye babeligqiba khona phakathi endlini bese begezela leli linye phezu kwawo. Imikhuba yamazimzimo abasebeyifake kuwo amasiko kaNkulunkulu, kanye nazo izigubhu zabo abasebezenzile bethi phela yiwo amaziko nezibunge zazo, izinkomo nezimbuzi, kanye nazo izibethelo ababebethele ngazo amakhaya abo, bethi bavika ngazo umthakathi. Wafika uShembe wayiqeda zonke lezi zinto ezaziyimikhuba ababezenza, nakho ukuthwalwa kwezintombi okwasekubhubhise izwe lakwaZulu, ngoba ezinye izintombi ezazithwalwa zazifika zizibulale phambili. Miningi imikhuba abakwaZulu ababeyitshela ukuthi isintu ababesinikezwe uNkulunkulu, kanti imikhuba yayifike nabathakathi ababezolekelela ezimpini. uShembe waqhubeka nawo umsebenzi wakhe wasezulwini, njengoba phela wagcine egcobe bona abafundisi bakhe bokuqala khona entabeni eNhlangakazi. Omunye wabo kwakuwuye phela uPeter Mnqayi, lona phela owayeyindodana yakhe ayiphiwe nguNkulunkulu.
Lokho kwakuchaza ukuthi amadodana kaShembe asezulwini ayesemathathu. Eyokuqala uJohannes, eyosibili u-Amos, eyesithathu uPeter Mnqayi. uPeter Mnqayi phela uye lona uNkulunkulu ayembophile wamenza waba okhubazekile. Waba esetshela yena uShembe ukuthi akayoyikhulula lengane, iyona ezomenzela yonke imisebenzi yakhe, imphathele nazo izikhwama zakhe lapha azobe ehamba eyoshumayela khona. Noma wagcine efikile naye umfundisi uMlangeni owayemsizi wakhe uShembe omkhulu owayesuka khona lena kwelase-Harrismith, ababekade beshumayela naye ivangeli, owayefike ngakho ukuzovakashela uShembe kwelaseThekwini. uShembe wabe semvimba ngalesi sikhathi esethi ubuyela eNtabazo, wathi abahlale lapha beshumayela ivangeli. Leso kwakuyisithendwa esikhulu sakhe uShembe, wayazi konke okungamafa akhe uShembe nayo impilo yakhe, kodwa izimfihlo zasezulwini kuphela ayengazazi zakhe uShembe, ngoba akekho owayemqonda ukuthi wayewumuntu onjani. uMlangeni lona uyena wayebuye ethunyelwe ukuyothenga izindawo ezaba ngamaplazi akhe uShembe. Uyena futhi owayethi mayesethengile lapho asayine nakuyo inkantolo uma kubizwa yena uShembe, njengoba wayisuke ehlale enamacala okuboshwa yizo izimishini. Wabuye kuhambe yena uMlangeni ayomela yena uShembe nebandla lamaNazaretha. uShembe wamgcoba-ke undodana wakhe lona kuthiwa uPeter Mnqayi kanye naye u-Amos Mzobe. Wabagcoba baba ngabefundisi, wabagqokisa zona izingubo zobufundisi. Wabe sehamba nabo waya ngaphansi kwesiwa khona entabeni, waguqa wathandaza, esenze yonke imigilingwane yokugcotshwa kwabo abefundisi eyimfihlo yabo abefundisi. Waphinde wabagcoba ngawo amafutha. Wabe sethatha labaya abantwana bakaNkulunkulu ababili, lona wokuthiwa nguJohannes kanye naye lona wokuthiwa ngu-Amos. Wabe sekhuluma ethi, bafundisi, ngiyangigcoba namhlanje, nginigcoba kanye nalabafana. Laba bafana bayothatha izikhundla zenu uma nehluleka, kodwa uma ningahlulekanga kulungile. Nabo laba bafana wabagcoba ngamafutha ebusweni. Ukusho konke lokhu, laba bantwana abancane ubamise phambi kwalaba befundisi. Emva kwalokho wabe esethi bobane abathathe amatshe esisindo sokuphathwa indoda esiqinile. uPeter Mnqayi walithatha itshe kanye naye u-Amos Mzobe. Kwase kuthi bona abafana laba abancane baphathelwa amatshe abo izinsizwa ezaseziqinile. elikaJohannes lathathwa uye uNgubane, kwathi elika-Amos lathathwa uye uNene. uShembe wabe sebachazela ngalamatshe ukuthi achaza ukuthi ayisifungo sabo kuNkulunkulu ukuthi bazinikele kuye ayoba ngubufakazi phambi kukaNkulunkulu ngomhla wokuphela. Abaningi babe babaza bemangele ukuthi kodwa laba bantwana abancane uShembe abathwesa isisindo esinzima kangaka nalesi sifungo esinzima kangaka phambi kukaNkulunkulu bayokwenze njani ngoba basebancane. Emveni kwalokho uShembe wabe sememeza phambi kwebandla wathi, namhlanje sengigcobele abefundisi benu bokuqala, ngakho sengimisa umthetho nencwadi eyincwadi yokuphila. Lokho kusho ukuthi uShembe abefundisi bakhe bokuqala babe u4, kodwa laba phela babezingane ezincane babengamasekela alabe befundisa ukuthi uma behamba noma behlulwa yilo msebenzi yilezi zingane ezingabefundisi njengoba zasezigcotshiwe zizincane. Lokho kwabashiya abaningi bemangele ukuthi asikaze siyibone izingane ezincane zigcotshelwa ubufundisi. Kulabo bafundisi abawu4 kwahamba iminyaka uShembe wabuye wagcoba abanye abawu9. Oqala kwaba yiyo phela inceku yakhe lena eyisethendwa sakhe
eyayisuka khona entabazwe uJohannes Mlangeni, owesibili kwaba uShozi, owesithathu kwaba uMbatha, owesine kwaba uHlatshwayo, kwase kulandela uMpofana noMngoma. Lona phela wayedume ngokuthi uSimon Mngoma, kanye naye uElliot Ngcobo, naye uEzra Mbonambi wamgcoba waba ngumfundisi enye futhi yamadodana kaShembe ayiphiwa uye uNkulunkulu. Leyo phela yilena eyayiduke iminyaka iyiseGoli ibhungukile. Lena phela yayizalwa uye uJan Dambuza, lona owayeyisiqumama. Okugcina kwaba uye uJeremiya Thabethe. Sebephelele abefundisi bakhe uShembe, bagcina sebeyiwo phela u-13, sihlanganisa nabo laba abane abagcoba ekuqaleni okuyibona abafundisi abadala: uPeter Mnqayi, uAmos Mzobe, uJohannes Galile, yona owagcina esebizwa ngeNkosi iLanga, kanye naye uAmos owagcina esebizwa ngayo iNkosi iNyanga Yezulu. Ibona befundisi bokuqala abane bebandla lamaNazaretha liyaguqa igungedlela. Mzukulu amafutha omkhovu 20 Mesoka phakade.